ngiyaphinda ngiyalibingelela abantwana baNkulunkulu egameni lonyaka. Amen. Ngiyabonga kakhulu ukuhlabelela kwenu okuhle kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu lapho ekhona uyathokoza ngathi masibona sikhona endaweni engcwele, ngoba ukuba khona lana uvikeleke ezintweni eziningi. Sisuka nezingane esinazo ezenza noma yini zivikeleke ngoba kukhona wena la. Kuyinto enkulu kuba khona la, kuyonto encane wona umdlalo, kodwa kuyinto enkulu ngoba uwedwa emndenini uneyinkumbi eziningi kabi omnyaka sakamathambazo mawula. Amen. Abanye bayakhala sekwazi kwaphela inyembezi ngoba izingane zabo zathi maziphela imizi ivalwa kwawukuthi abazi ukuthi ubani abazothi mabengane bakhulume naye. Kuyinhlanhla ukuthi ukukhulume nawe uzoba khona la. Uthi noma ngabe udidizela ushona lena ungafuni ukwenza izinto bajabulise bona lokho ukuthi ngelinye ilanga kodwa uyongena kulayini. Amen. Ithemba labo lithi ngelinye ilanga wena ungena kulayini ngoba njengoba ulana nje awufani nomuntu ongekho la. Amen. Umehluko mkhulu kabi ukuba khona kwakho abantwana baNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi sizocelela nani mntana kaNkulunkulu othunyelwe phakathi kwalamagceke, sizwe nakuyena athunywe kona siphathisele kona. uNkulunkulu abusise next. Amen. Bese tweswe thina inkosi ayijokwe
Amen. Amen. Ngiyalithetha unyasezulu. Amen. Ngibingelele kwihamente kaJehova ingcwele ngokwezigaba. Amen. Amen. Oguqile umfana wakambili ey'ntabeni zasembumbulu ekwandeni thempele kumshumayela emaphumulo. Amen. Bangcwele, siyabonga ukuthi uNkulunkulu asimeme ngabanye size sibukweni esiwushembe. Uma-ke uze sibukweni, awuze sibukweni uzazi ukuthi unjani, uza ngoba usuke ungazi ukuthi yini ekhona edinga ukuthi isuke, mayikhona bese uyayisusa. Amen. Amen. Esibukweni-ke ngiyakhumbula omunye ubaba ngoJulayi, January 15, uthi mpokambili into engiyibona ebusuku ngiyayisaba. Uthi uShembe ungithathile wahamba nami. Uthi ngafica abantu bethempeli lami behleli, amadoda laphaya, omama belaphaya. Ngikhuluma ngesibuko ukuthi omunye umuntu masilapha kuye kuthiwa makukhulunywa athi kukhulunywa ngami, adinwa aphume esontweni ediniwe. Kanti wojabula mangabe usesibukweni wabona ikhonto eyiqhashazi yasuka, noma mayibona omunye athi susa lento ngoba uyisibuko sakho. Uthi lo baba ngafica amadoda kunebhodwe phambi kwawo, yilo uphethe udliwa ngesandla kuleli bhodwe, akudliwa nangey'puni. Uthi wathi uShembe uyabona la, uthi baba ngathi ngiyabona. Wathi ubona? Ngathi ngibona baba bayadla. Uthi sondela ubuke kahle. Uthi ngasondela. Uthi mangisondela la bedla khona badla impethu, bashona ngezandla nje bayadla. Hayi uthi abantu akabaza bethempele njengoba nazana nami. Ithi inkosi, uyazi yini laba abantu badle kuleli bhodwe? Uthi baba ngazi. Uthi laba baqonyiwe, laba baqonyiwe bonke. La muntu oqonyiwe uhle ebhodweni elinje mase hambele emhlabeni. Uthi wathi woza sambe bafica nabo abanye omama nabo badle ebhodweni elifana, wasondela ubuke. Uthi ngabona izona. Wathi nabo-ke laba nabo baqonyiwe. Isibuko esuke size kuso esokuthi lezi zinto uNkulunkulu angazithandi. Abanye banenhlanhla ukuthi abavezele ukuthi uma wenza lokhu umphumela wabo yini. Lana-ke bangcwele, ngiye ngiyifanise lento esihamba kuyona njengomjaho uma kuthiwa kuyagijinywa i-relay. Uphatha induku ugijima ibanga olikalelwe, uma usufikile kugcineni uphinde unike omunye. Ngiyacela uma ngabe sinikezana induku, sinikezana okuyikona. Amen. Uma ngigijima ngifike ngikunika ukuthi uShembe wathi, angingakuniki okuthandwa yimina, ngikunike okufuna uShembe. Amen. Ngicela insizwa engasengifundelela upage 102 verse 3. Nginikele nje baba le. Verse 3. Uma abaphathi bomthetho kaNkulunkulu bengawunakile umthetho, Bambeke baba. Uma ikhuluma ngabaphathi bomthetho kaNkulunkulu, ikhuluma ngabantu abadala la esontweni, ibona abaphethe umthetho ngaphandle komuntu ogcotshiwe. Abantu abadala bawuphethe umthetho. Ibona abaphathi bomthetho ekhaya, ibona abaphathi bomthetho la. Ithi-ke le ncwadi, uma abaphathi bomthetho bengawunakile umthetho, bengawusekeli abantu abaphendukayo, bazokwenza njani? uma uphenduka uyiNazaretha usuke ungazi ukuthi amahewa waphuzwa la esontweni. Usuke ungazi ukuthi ushingama udliwa la esontweni. Uma ubonakala sudla ushingama kanti awutshelwanga, bese ngithi ngiyakukhuza kanti mina nginayo indlela yokukhuza. Ngithi hey wena udlelanga ushingama kanti awuzange utshele. Kuwumthetho lokuthi uma usuphendukile awubudla ushingama, awuwaphuza amahewu. Futhi le ngubo esiyigqokile
asiyiwashi noma ingayiphi indishi ekhona esigeza ngayo esenza yonke into. Uma lo mthetho unganakiwe futhi ungasekelwa, bazowazi ngani abaphendukayo? Bangakho abanayo indishi yokwasha umNazaretha? Phela amaNazaretha ngeke siwashe umNazaretha ngendishi obuye ukungene kuyona ugeze yonke indawo esemzimbeni wakho. Kuwumthetho lo ukuthi umNazaretha awuwashi ngendishi obuye ugeze ngayo. Amen. Kuwumthetho-ke ongakazi ongajwayele ukusekelwa ngoba ey'ndaweni ey'ningi ngihamba abakwazi abakusho. Abantu bathi bageza ngendishi aphinde awashe umNazaretha. Ingubo engcwele le esiyigqokile. Othi mangabe usuyigqokile wathinta umuntu ngayo, fanele kukhulume idimoni eliphume libaleke ngoba isengcwele. Kodwa mawusuyiwasha noma ingayiphi indishi buhambile ubungcwele buthuthile. Kodwa-ke sinenhlanhla ngoba uNkulunkulu uthi mawone ungazi awunacala. Mawusowazi-ke namhlanje usuyoba necala. Bazowazi ngani umthetho kungakhulunywanga ngawo na? Njengoba-ke sengikhuluma-ke abantu sebeyazi kuwumthetho lo engikushoyo akuwona owami. La esontweni samisela umthetho wokuthi njalo ngeSabatha asonikelela amaphoyisa ethu emiziyeni bobaba boma. Amaphoyisa kuwumthetho lokho njalo ngeSabatha. Siyakunikela yini amaphoyisa? Asiwanikele. Nothi njalo ngeSabatha makuphela inyanga njalo nje fanele uwanikele amaphoyisa ngoba ayasebenza. Njengoba kuqale inyanga ayasebenza amaphoyisa, ekupheleni kwenyanga fanele ahole lamaphoyisa. Aholele uba uwena ngo R2. Njalo ngenyanga fanele unikele amaphoyisa agade wena, agade abantwana bakho. Labantwana bavikelwa yini? Amaphoyisa akhishwa ushembe wathi iholo lawo upondo nje kuphela amaNazaretha. Njalo ngenyanga siwanikele ebuhleni kuphela. Hawu, wena ungasebenza ungaholi ngoba ungame emgaqweni manje uphatha ibhodi utoyitoy uthi angiholanga inyanga eyodwa. Yiko-ke sibuye kungena amaphara emzini yamaNazaretha ngoba abantu esanikezwa bona ukuthi abasigade asibakhuthaza ukuthi basigade. Kufika ubaba enkosini uNyazi uzobika, ngicela ubambe kancane nje. Uthi baba wagqekezelwa nje kwathathwa yonke into endlini. Ebuza ukuthi inkosi uyanikela yini? Uthi baba ngiyanikela. Wayibala iminikelo, ngalishaya uthando mina ngiyakwenza ukuthi uthando ngeke ukuvikele ekhaya. Ngiyakwenza wayibala wayibona ithi inkosi akaqedile eMshumayeli. Uyiqede yonke iminikelo lo baba. Wazi ukuthi uqedile. Ithi inkosi awanikela amaphoyisa wena. Ake sinike amaphoyisa-ke ukuze kuvikele iy'ngane zenu bobaba, uvikelwe emakhaya enu. Amaphoyisa ahola R2 ngenyanga. Abese khuthala gada amaNazaretha. Njalo ngeSabatha kuleli bandla kuthiwa fanele unikele izibane zemindeni yakho, imindeni yako malume wakho, eyako malume kababa wakho, eyamakalume kama wakho. Lezi izibane siyayinikela ngeSabatha njengoba sigqoke ingubo emhlophe. Asiyinikeli. Asizelanga phela ukuzogqoka sihlobe sibe bahle, gqoka umNazaretha wa700 la bese kubonakala amaNazaretha. UmNazaretha yikona ukuthi usebenze umNazaretha, usebenzele abantu bakini abangasekho. Lezi izibano oyinikelayo awunikeleli umuntu ophilayo kodwa unikelela ongamboni, osephila emoyeni, okuyena owaphusha wena uzube la. Ngelinye ilanga sisebuhleni siyageza. Ithenye insizwa ngisenginikele kakhulu. Akukhanye lutho empilweni yami. Bamphendula ngase ngithi nje kugcineni. Wensizwa akithi kodwa izibani uyazinikela ngeSabatha. Uthi yena cha haya ngiyinikele izibani. Ngithi mina kuzokhanya kanjani kuwena umnyama kokhokho bakho abayibona abayimpande yakho uma kumnyama kubo impande kumnyama empandeni izithelo izoqhakaza kanjani? Izothela kanjani isihlahla izithelo uma empandeni kumnyama? Awuzelanga la ebandleni ukuthi uzogida uswenke uvunye ukuthi uyiNazaretha ngoba uswenka kahle. Cha, awusebenze ndoda usebenzele abantu ukuze mawufika kubona
bakumukele bathi wayenza into ababekuthume yona. Amen. Ngathi mangiqeda ngoba sasigeza kuJulayi kwakhuluma insizwe sezantsi eyathi yayisempumalanga sengikhohlwa isibongo. Ithi ubani lo khuluma ngeyibani? Ase ngithi hayi mfowethu mina. Ithi hey. Yahlupha kube iNazaretha ngoba uba nezindlebe kodwa ungezwa. Uthi mina ngelinye ilanga ngavusa uma wami uyisangoma. Akalona iNazaretha. Uthi kodwa uShembo oqala ufike kuyena ebusukelele. Wathi ngiyakuthuma amtshelele umfana wakho lo. Ukuthi akatshela amaNazaretha ukuthi njalo ngeSabatha awonikela izibane ngoba makungakhanyi kokhokho babo ngeke kuze kukhanye kubona laba abaphilayo. Uthi mfowethu sengifakazela into oqeda ukuyikhuluma mina uma wami uyisangoma kodwa uShembo ufike kuye. Uthi kodwa namhlanje ngikaze ngiyinikele ibani futhi ngaze ngiyikhulume lonke. Asukumeni maNazaretha. Asukumeni isebenze. Ngiyabezwa uma wami bathi bayagula. Lesitabelelo ngisitabelela nje sikhuluma nabo lolu hambe noluhambayo boma akusilo lwenyama kodwa lomphefumulo. Yebo inyama ikhathele manje kodwa umphefumulo lo kuyiwona enuzele la usaphila. Kodwa engicela kunina anilaphi imphefumulo yokhokho benu ngoba kukhomba ukuthi iyagula. Nizobona nigula nje kanti akuguli nina kugula bona. La ikhaya unomnikelo wenzayo okhuluma ngokuthi ngazalo uma baba wathi mefa wayesephethwe iBP ukuze iBP ingabuyi ivuke kuwena. Baba ngizalwa uma owafephethwa amadolo nami amadolo asengiphethe. uShembu uhamba yolapha uma wakhe ethuneni bese kuphila wena. Ngelinye ilanga ngifonelwa eMandeni la kuhlala khona uAnti uGaneka Sibisi. Uthi usebelethiwe uyiswe ekliniki eSondumbili. Ngempela bese ngithi mina hayi uAnti akanalutho hayi lo kugula wakho uphethwe iphika uyahefuzela akwazi ukukhuluma iphika nedolo. Ngathi uAnti mina ngizokhuluma naye ntambama othe sebemnika amaphilisi. Ngase ngikhuluma naye efonini. Auntie udliwa yini uthi hayi mntanami ngisakwazi kwakuhamba mina. Ngiphethwe iphika ngiphethwe idolo. Khuluma ngomuntu mina owengasuka la ayele kohlahla indlela ethwela amanzi lengisesinye isigubhu. Strong ngaleyo ndlela amanzi emkhomaza ayikhiwa kude kodwa wekwazi ukusuka emfuleni ethwela isigubhu lengisesinye kodwa useyabelethwa. Ase ngithi anta uguli wena. Wathi akangiqede efonini wathi nayi ngani ngiphulela. Ngathi ngigula kanje uthi angiguli. Ngathi hayi ante ehlisa umoya. Uyazi la emhlabeni sinoNkulunkulu kodwa ukuthi asimnakile. Kwathini sesamanazaretha asimnaki. Angazi isifo seni lesi. Usathane futhi ungenile kumaNazaretha uwapha umqondo ukuthi amaNazaretha awayinaka ayihlobisa abe mahle manje. Khona ezokhohlwa into ayabizelwa yona la esontweni. Auntie njoba sinoShembe wasifundisa ukuthi umuntu ongasekho isifo ahambe naso simphethe noma esengale kwethuna sisamphethe. Auntie uyakhumbula ugogo ukuthi wahamba ephethwe iphika esehamba lona lamthatha uthi hey wena uphethwe yini uthi iphika. Yini ugogo mamhlanga ebonakala ngayo eqhamuka kude kuthiwa nangu uhlango. Yini ayibona uthi phela weqhuga wephethwe idolo. Wehamba nje ethi kanje ngazo eshaweni edolweni. Wena uphethwe yini uthi idolo lipi? Uthi lona lela liphethe uma. Ngithi sona sizathu kwesidala ngithi wena njengoba ugula nje akuguli wena kugula uma wakho. Uma wakho uyakhuluma uthi hamba umlaphi. Uthi nayi ngani ngigulela umuntu washona ngo1990 ngizomlapha aphi mina? Bose wabola ngishethuneni. Ngithi hamba yevunzitha lapha kumfundisi uMathonsi. Ufika ucela umshumayeli. Umchaza ethi nginengane yakhe kade igulela ithi awuguli wena kugula uma wakho. Ibihlangela lengane ufika umtshele kanje. Uthi wafika ngempela wathi kumshumayeli ingane yami ngitshela ukuthi mina njoba ngigula kugula mina kugula uma kade ayishonela. Uthi wamhleka wathi umntana wakho bekusiza. Faka umnikelo la uthi ucela uShembe aye emzimbeni omphefumulo kama wakho ngoba yena uyayazi ukuthi zonke izifo ezayiphethe uma wakho amlaphe zona kuzophila wena. Nempela namhlanje akanalutho uyiNazaretha namhlanje. Amen. Ngizonishela ngisho inamba yakhe ke nimbuze ngiyingekho ukuthi azangene la wabonani kwenzakalani wakunjani.
Njengoba nani nigula amaNazaretha ukunganaki kwesinye isikhathi ukungazazi izinto ukuthi zenziwa kanjani. Ngiyacela manje niyenze leminikelo noma senibadala kukhona sekuku senibadala kodwa zikhona nezifo ezilandwe ngamabomu kwathiwa zathi ukuningi. Kufana nezinto zobungoma la ikhaya kunendlela yokuyilungisa. Uthi uShembe makuhambisa ngoma la ekhaya. Nikala isikhathi bese nihambe niye ethuneni. Ubiza izangoma ziphelele la, uthatha imbuzi emnyama, uyihlabe la, ukhipha iminqambo yakhona uyibeke phezulu kwethuna la. Bese ziyagida kube kuvuthwa inyama le. Zigida izangoma lento ade ziyenza bese aphila naye lo muntu lo enizomgeza namhlanje. Uthi uShembe ke mayisiphelile inyama bese ziyama ziye kugida bese kukhishwa izithebe zidle iphele lenyama. Bese nihlaba lembuzi emhlophe. Nikhipha insipho yakhona niyifaka endishini bese nigeza ithuna nikhuluma ukuthi namhlanje siyakuthula lento kade unayo siyayigeza namhlanje bese nithatha ingubo emhlophe niyibeke phezulu kwayo. Nithi namhlanje vuka nje. Ngeke aphinde avuke umuntu oyoba naleyo nto kuleli sonto uma ngabe abadala bayinaka izinto uShembe ayikhulumayo basitshele zona. Cela uqhubeke baba. Futhi bengawufundiswanga ngawo na. Kukhona abantu abaningi abajeziswayo ngayo le mithetho sebehamba emhlabeni. Ithi le nkuncwadi yabhala uShembe khona abantu abaningi abafana nami nawe abazojeziswa ngokuphula imithetho bengazange beyifundiswe. Uyayibona sisenkinga enjalo. So jeziswa ngento esingazange siyifundiswe. Kuthiwe abeyigcinanga abaphathi ababafundisanga kahle abantu imithetho nezimiso zikaNkulunkulu. Ibambeke baba. Yabona mase ngihamba emhlabeni manje ungayivala. Ekhaya ngigaya utshwala. Ngiyofike ngimiswe ethuneni. Ngeke ngifike kuShembe. Kodwa ngoba angizange ngitshele ukuthi utshwala mase ngiyiNazaretha abugayo. Sizofika simisweke bangcwele ngoba labantu abasilandile basiletha la. Abaningi babo bangaphandle kwezulu ngenxa ukuthi banuka utshwala. Bazogezwa yimina ukuze bangene ngaphakathi. Uma sengenza umcimbi mina ngiphinde ngigaya utshwala ithi inyanga yazulu ithini? Ithi abantu bakenini benza on and off ezulwini. Iyayichaza ke lena. Ithi nifika nenza imicimbi. Ngibatshela abantu bakenithi nanga umntwana wenu ugani uwenza umcimbi. Uthi baphume baye lapho wena ubabizela khona. Bafike badle, babuye sebenuka utshwala. Bese ngithi akangeni umuntu onuka utshwala ezulwini bahlale ngaphandle. Uyabona ukuthi usebenzele emuva muyiNazaretha ungenalo ulwazi lenqubo yala ekhaya ukuthi kwenziwa njani. Uthi bazohlala ngaphandle phela uyoze uphinde ubageze. Baphinde babuyisele uphinde wenza umcimbi baphinde bakhishwe babuye sebenuka iphunga lotshwala ngithi angeni. Uyabona usebenzele emuva muyiNazaretha. Asiphenduke namhlanje sikhethe uShembe kabusha. Ngoba izingane zenu boma bobaba nikhala ngokuthi ziyaphuza nje inini enijova ngesifo lethi uShembe akayelaphe. Ungathi ufuna ukuphila uphinde uthi umuntu ajove ngesifo. Ukuphila ikona lokho enginitshela kona ukuthi phumani kulento ifike nabantu uShembe wakhuluma lento umfundisi uMadlala wayikhuluma ngo1991 ikhona inkonzo yakhe. Ethi inkosi yaphuma ikhala ethempelini. Yathi abantu abezayo ngeke bawufuna umthetho bayobuyisa yonke into baba yichitha nami ngiyichithile. Uthi ngibona izimbiza zotshwala zime emzini yini. Bayizwa lento le. Qhubeka bakhona. Nabaphathi abaningi bamiswe ngayo le mithetho ngokungayifundisi kahle kwabo emathempelini abawaphetheyo. Ngicela uphenduke kuye ngale zansi. Phenye ipage ngale. OneBhayibheli ngicela ngivulele incwadi kaJeremiya 6:10. Ngicela ufunde lapha ezansi. Yebo baba. Kukhona okunye okwenzekayo lapha eminyango. Uthi uShembe khona into eyenzekayo lapha eminyango. Okungekho emthethweni okukholwa. Okungekho emthethweni wokukholwa. Ngicela nilalele kahle ke eMaNazaretha ngoba lento akhuluma ngayo uShembe wayiprofetha 100 years ago iyenzeka manje.
Akavunyelwe umuntu oyikholwa emthethweni ukuhlabelela amagama abantu bangaphandle abangakholwayo. Ngiyabonga bafibambe. Lezi ingoma amaNazaretha esezigijima la esontweni manje ingekho la esihlabeleleni. Akuzonke zakhuluma ngazo. Zimashe ezulwini. Siyamasha ezulwini. Siphila ngemthandazo. Wayengahlakaniphile uShembe ukuyibhala phansi. Azosimangalela lezi ingoma la ukuthi baba thina sihlatshelele. Sekuhlatshelelo siyamasha ezulwini, siphila ngemthandazo. Akulona nicala lela kubona ukumsola uJehova wethu omuhle kangako siphe umNazaretha ifa lasezulwini mahala. Akubona ukumsola. Welela ngaphesheya baba lapha ya khona lapha. Ukusola uNkulunkulu lokumaNazaretha ngoba ngeke sifike kuye. Mhla sihamba kulomhlaba bahlangabezi bethu bawosiduba endleleni ngobani? Ngeke uhlabelela usiyamasha ezulwini ukuphila bese uthande uNkosi yethu uSimakade uSofia. Yothi umhlangabeza awuqhume ngudlungudlu kaShembe, intethelelo kaShembe, Nkosazane kaShembe, Nhlalisuthi kaShembe, ubela uthi siyamasha ezulwini. Akuduba umhlangabeza athi akuyena owakho lo nyasi lezulu aphuma hamba. Uzofika yini ekhaya? Yini umfundisi uMadlala athi mesebuyile ngesibonakaliso athi mina ngifica amaNazaretha azindimbane endleleni. Ahamba ngiyingane ngawabuza ukuthi nihlaleleni la bathi bona asihlatshelelwanga ungengumhambi emhlabeni. Njengoba nisengcwaba amaNazaretha ningahlabeleli ingoma yamiswa uShembe nithini kulabantu enibaphelezelayo bazofika yini ekhaya? Bekufanele umuntu nomuntu manje azibhalele uhlelo lakhe ngoba labantu abangcwaba abantu namhlanje abanendaba nawo ukuthi uyapi. Asiye ekhaya phela manginjalo. Umethi umfundisi uMadlala ubengakanani? Kodwa uthi abantu abahambe ingane abafika ngekhaya ngoba izange ishiwo le ngoma. Njoba namhlanje sekumashwe ezulwini. Ikona ezulwini la kumashwa khona izulu lelo. Hayi ngeke. Funda baba ngale page 102 ngale 105 phesheya phezulu. Konizokuhlala phansi. 105. Phezulu ke le. uShembe umthetheleli akashongo ukuthi uma abantu ebageza bazobuye babuyele emuva lapho ebasuse khona. Niyayizwa? Ithi uShembe umthetheleli wasithethelela. Ashongo ukuthi mayese sigezile asibuye sibuye lodakeni asikhiphe kulo. Ngiyabonga baba Nkosikazi. Simenyiwe thina sonke asimenywa Jeremiah 6 verse 10. Ngiyokhuluma kubani? Uthi uNkulunkulu uyokhuluma kobani? Ngixwayise bani? Axwayise bani? Ukuze balalele na. Ukuze kulalelwe. Bheka izindlebe zabo ezingasokiwe. Bheka indlebe zethu engasokiwe. Azizwa. Izwi likaSimakade seliphenduke ihlazo kubo. Izwi lonyazi seliphezulu ihlazo ngenxa yethu. Abathokozi ngalo. Ngiyabonga baba. Ukuhlangana nomKristu angixoxe ngamabomu.
abuze umbuzo athi eManazaretha yini ningezojoyina thina amaKristu ngoba uJesu niyamthanda. Ubese ubuza uthi ngobani? Athi hayi nina nithatha ingoma yethu maKristu nikhipha amagama abhala uJesu nifaka washembe bese niyayihlabelela. Futhi niyayithanda into yethu. Uyayibona indaba? Sithukisa igama likaNkuluNkulu ngokuthanda izinto ekungezona ezala ekhaya. Ngithi incwadi yaJohane wokuqala uverse 12 laba abancane. Engikucelayo maNazaretha, uma sifuna ukuhamba emhlabeni siyobona uNkulunkulu, ake sihlukanise manje. Ake sihlukanise izinto angazithanda uNkulunkulu. Asiyeke lamazwi akhulunywa uShembe eGibhithe. Amazwi adalwa yithina sonke. Akubona laba abagangile kuphela laba ekuthiwa abagangile. Kodwa sonke ngoba nothi ungumNazaretha namhlanje uthi ungumNazaretha wakhe othandwa uyena. Ofuna ukugqoka umNazaretha, ufuna ukugqoka umNazaretha othandwa uyena. Kale emphefumulo okukhuluma umama. Uthi lo mama uthe uShembe umkhombisa iMnazaretha. Wathi mntanami ngicela uzubatshele omama uthi le Mnazaretha abayigqokayo akusiye yami yabo. Ngoba iMnazaretha wabo mina owami ngathi una 7 la, ngathi una 7 ezansi. Bona bano 13, bano 14, bano 15 akuyona yami lo Mnazaretha uzubatshele yabo. Angazi ke noma ingempela le Mnazaretha le esiyithanda kangaka. Uma sesifika ngale kwelizayo uShembe uyosemukela yini? Ngoba umuntu othungayo usetshela umuntu ofuna uMnazaretha ukuthi ngifuna nje. Ngicela ke siyigweme lento nawe umuthunga. Zama. Ngicela ubambela nayibhodi 215. Wena muthunga awubuze kwabadala ukuthi uMnazaretha wala ekhaya unjani. Ngoba ekugcineni uyofika umiswe nawe ngokuthi wafike wathunga uMnazaretha ngendlela ethandwa nguwe. Hayi eyamiso uShembe ukuthi ufuna ube nje. uJohane kwabancane wokuqala 2 verse 15. Ningalithandi izwe nezinto ezweni. Ithi le ncwadi maNazaretha singalithandi izwe kakhulu nezinto eziphakathi kulo. Uma umuntu ethanda izwe uthando lukaThixo alukho kuye. Uma usathanda ingoma zasemhlabeni wena usifakile isehlukaniso noShembe alukho uthando likaShembe kuwe eMnazaretha. Ngokuba konke okusezweni inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo nokuzinza ngokubusa akuveli kuyise kuvela ezweni. Ngiyabonga baba Mateyu 10:34. Ithi le ncwadi uma sisathanda izinto zezwe thina asakamfanele uNkulunkulu. Ukuze sifanele uJehova ake siphendukeke manje sikuyeke kwezwe lokho esikuthandayo. Lezi ingoma namhlanje ezingenisela zizothatha amaNazaretha endaweni eyingcwele ziwakhiphe zikwenza ukubhala encwadini yaSathane. Ngoba ukuba uShembe wayehlosa ukuthi zibe khona lezi ingoma ezozibhala la. Khona ingoma engaze ngiyihlabelele mina la esihlabelelweni engazi ukuhlatshelelwa kanjani. Sengagcuma ngishiye lezi ingoma manje ngiyoqala into engingayazi. Ayishiya uShembe uhambe kubona abantu basemhlabeni. Yini ayithatha kubona? Ngoba uvele ezulwini wakho kwasezulwini wasinika kona. Nakho. Ake sithande okwasezulwini. Futhi ucele ukuthanda izinto zasezulwini embengeni ucela ukunikelele lokho. Ngoba manje lento izodala saliwe ngensuku zokugcina ngeke simbone uShembe masimala la emhlabeni. Ake sizwe ukuthi uNkulunkulu wadudiswa yini kwaIsrayeli uJeremiya 3 verse 8. Funda leyo baba. Mateyu 10. Ningazindi nithi ngizokuthuma uthi ukunyusa izwe.
Ningazindi nithi ngize ukuthuma ukuthula emhlabeni. Uthi uNkulunkulu kaningayitsheli ukuthi meze emhlabeni uthuma ukuthula. Angizange ukuthuma ukuthula. Uthazile ukuzothuma ukuthula uzokwenzani? Ngize ukuthuma inkemba. Iyiphi le nkemba? Ngize Ezoklabha thina ngey'nsuku zokugcina. Ngize ukwahlukanisa umuntu noyise. Uthi uzohlukanisa umuntu noyise. Indodakazi nonina. Umolokazana nomamezala. Izitha zomuntu zoba abendlu yakhe. Uthi ushembe njengoba nilani nezitha kodwa aziqhamuki ngaphandle zingaphakathi emndenini. Wena suzoze uthi uyemngcwabeni ngesabatha ngoba umndeni uzongibuka kanjani. Hayi umndeni unomcimbi ngizoya kuyisabatha ngoba umndeni uzongibuka kanjani. Angithi uthi ushembe yena la uthi izitha zakho zobaba kini. Uzothi wena ngeke ngingabugaya utshwala kunomcimbi ngoba umndeni uzongibuka kanjani. Umcimbi onjani oneyinkomo ezingaka bungekho utshwala wenzela umndeni awunandaba noNkulunkulu. Yini singathanda uNkulunkulu kakhulu kunabantu ngoba abantu abanazulu. Ithi insizwa yakaNkala ngikholwe kusuka ngo1990 something lapho ngo98 ngangibika uMnazaretha. Ithi lensizwa uthe ngo2020 kwafika ukhokho wami wangibingelela wathi uyangazi mina uthi ngathi hayi ngathi umkhulu wathi angisiwe umkhulu wakho ukhokho wakho mina. Wathi lalela ke mntanami ngahlupheka kabi ukuthi kube khona uzobe iNazaretha. Uthi lalela imino wacela emndenini ukuthi kuzalwe wena ube uMnazaretha. Uthi kade sinomhlangano emndenini kuthiwa wena Bulawa. Mingaphi imhlangano ebanjwa ngathi namhlanje ngoba lesizathu esikhulunywa ngaso kuNkala nathi sisibambile. Amen. Uthi umndeni wena sakukhetha ukuthi uze la uzobe iNazaretha kodwa wena kawehlukanisile impilo kade uyiphila usesemhlabeni usafana nomsula. Sehlukanisile. Bathi ke iphutha lakho wena nanti mntanami. Thina sahamba saboshwa ngoba sasigaya utshwala senza yonke into. Wena uqhubeka ugaya utshwala usuyinazathi ugqoke ingubo emhlophe. Lalela ke mfana sizokutshela ukuthi lento eyibiza ngayo uthi uyiNazaretha awukakabi lona awulona. Uthi ukhokho wakhe lalelani into engifuna uyenze. Thatha imbuzi ezimbili. Uhambe uyekushela. Ufike yokuqala ucela intethelelo ukuthi wagaya utshwala usugqoke ingubo emhlophe. Eyesibili ucela ushemba sigeze ngoba wasingcolisa mfana. Uthi lithi leli khehla uyabona mawuhambe uyongena kule yandlo shisa kuyona impepho. Thina siphuma sibaleke. Uthi ngabuza uthi yini khokho wathi hayi suke sesazi uzosingcolisa. Uthi lo ngoba ngisuke ngingaphethe lutho nje udaka noma yini. Bathi cha mntanami le imbiza zotshwala eziphihlikisa kule yandlo yizona ezisingcolisayo. Siyabangcolisa nathi abakithi masisakwenza. Lithi ke leli khehla lalela ke mawusucela intethelelo ebuhleni ubusigeze ekhaya. Emva kwaloko ungaphindi ugaya utshwala yezwa. Thina siwumndeni sibe nesivumelane sibe naso ngawe. Uthi ke bebethi awubulawa ufakwe phansi kwebhasi noma senze udutshulo. Uthi nganqaba mina ngathi ha ngizokhuluma naye kodwa medazi inkani ngikulungile. Uthi sivumelene ukuthi wena wawuzophila iminyaka ewu75 emhlabeni. Sivumelene ukuthi uma kwaphindwa gaya utshwala sithatha unyaka owodwa. Waphindwa gaya utshwala sithatha unyaka owodwa. Ngoba vele sesikwenzile lokho ngeke usayiphila iminyaka ewu75. Uma sithanda unyazi ake sibuyele kuya siphenduke. Qedela baba ngihlale phansi. Othanda uyise nonina kakhulu Ithi le ncwadi musathanda ubaba noma kakhulu kunami kunayo ushembe. kangifanele Uthi uNkulunkulu awukamfanele. nothanda indodana nezodakazi kakhulu kunami kangifanele. Ongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Ngiyabonga bamcela ukugcina uJeremiya 3:8. Njengoba nilapha amaNazaretha nize kumyeni wenu enimganileyo. Niganile umyeni la. Uzongiqalela ku14 ukuze ngifakaze lento ukuthi labantu abalaba ganile bonke. Njengoba ubona ubaba nomama la ekhaya behlala ngendlela efanayo. Ubaba uqotha kwakhe kodwa la esontweni siyanaba. Ngoba sonke siganile.
siganile size kumyeni. Cela ungifundele baba. Jeremiya Ubona ubaba ngisho ehamba edolobheni ahambi ngamahlombe waleli bandla ngoba uhlonipha ukuthi uganile. Ngaphezulu fanele uhlezi ufake something awuhambi ngamahlombe ngoba uganile. Nendlela oyiphatha ngayo awumemezi emzini ngithi ukuze le ndoda ayimemezi la ithi ngoba iganile. Sihlonipha umyeni. Akekho indoda la sonke siganile. So makoti la ikanto ngifonele u314 qala. Jeremiya 3:14 Buyani bantwana abahlubukileyo. Uthi uNkulunkulu uyasincenga sesihlubukile sibuke. Ukuhlubuka phela ukuqala uhlabelele ingoma ushembe angazange azivume. So uyasincenga ukuthi asibuye kuhlubukeni nokugaya utshwala sesikholwa uthi ushembe asibuye kuhlubukeni bese sihlubukile. Kodwa uzosithethelela meke sabuye. Ubuya kanjani kuhlubukeni? Ingoma uzosiyeka bese uyembe engeni ufike ucele shembe. Ngake ngahlabela into ongasigunyazanga sasihlabe ngicela ungithethelele. Nomndeni wakho ucele futhi ukuthi ukuthethelele ngoba ubhala icala kumndeni wakho uma wenza into engenziwa la ekhaya. Mhlambe futhi uyakhishwa ezulwini. Uphindeke kwelotshwala ke uzwile emqala kuthiwa akhipha imbuzi. Yocela intethelela ukuthi wagaya utshwala seqonga kube emhlophe. Angazi ke noma nasi kufanele siyikhiphe noma sike sabugaya. Kodwa ngiyacabanga okwenzeke kuyena kufuneka sikhiphe ngoba kwakukhulunywa ngoNkulunkulu. Kwangathi akayicentethelelo kokuthiwa icele kushembe. Ubese wenze nje eNazaretha. Uthatha imbuzi uyise kushembe. Mawungenawo amandla uthenge zona lezi za 500 ebuhleni. Uthi shembe uqala ukhulumela imali kini ekhaya. Uthi ngale mbuzi uyiqambe. NgiyakuNkulunkulu amandla nginawo iwona enginawo lawo. Ngiyocelela bonke abantu ababedla idakamizwa noma ngabe inhloboni ngisho notshwala ngicela ushembe abageza bayekise. Bese uthathe lo umnikelo uthengele yambuzi ufike uyifake lapha ya. Uzothi mawenza umcimbi bese uthathe idrink uyibekela emsamo ukhulume uthi nabo utshwala kufanele niphuze manje ngeke bakulwise. Ngoba nobaba uDlamini omgcotshwa kuleli bandla uthi wenzile umcimbi bafika bele ungasabi iba nesibindi. Bathi wenza umcimbi ongaka uhlaba inkomo ukugaya utshwala. Uthe mexoxela umama uthi umama manje sokwenze njani baba ngoba bayalo phela uthi kuzofa umuntu wathi cha washona esitolo. Wabuya no2 litha wabaqamba wababiza ngotshwala babuye ebusuku babonga bathi siyabonga bazoba mnandi utshwala. Kufuneka isibindi kuleli bandla. Ungasatshiswa amaphupho ngoba noSathane uyakwazi ukumbatha umzimba womuntu wakini mezokukhipha endleleni kaShembe. uSathane uyakwazi ukumbatha umzimba womuntu wakini. Ngoba uyazi wena usabuganga utshwala avela veza umkhulu wakhe ambathe yena. Uyazi siyaphupha kakhulu la esontweni. Siyawahlonipha futhi amaphupho. Uyazi ulithathela phezulu iphupho vele sithi hayi kunjalo. Ngoba lake lafike linye iphupho ngikhumbula 23 ngangikuwona ebuhleni uthi omunye umfundisi wenza umcimbi kwafika ugogo wakhe wathi ithe inkosi angabugaya utshwala. Kwavele kwafika ugogo ebusuku wathi ugogo lalela ke mzukulu ungalinge wenza umsebenzi utshwala bungekho. Uthi ngabugaya utshwala. Uthi kwavele kwahlabeka ingane yakhe. Uthi ngase ngiye enkosini inyanga yezulu ngithe mangifika baba ngithe ngenza umcimbi kwase kushona ingane yathi ugayele utshwala wena. Wathi baba kufika ugogo wathi mina ngitheni kwena. Uyathi inkosi bekungesiye ugogo wakho lo. Babulala ingane yakho ngoba bathi wena ugaya utshwala bibulawe yibona ke bona ugogo baba bathi bekungesiye. Asiwahlolisisa amaphupho. Funda baba hlele phansi. Usho uJehova. Uthini uJehova? Buyani bantwana abahluphekile usho uJehova. Uthi abantwana abahlubukile sibuyele kuye. Ngokuba ngumyeni wenu. Niyayizwa indaba? Asho ukuthi umyeni womama, uthi umyeni wethu sonke. Ngiyakunithabatha. Uthi uthabathe abe munye emzini. uthi uthabathe munye emzini ngamunye. Ungathi mawuyiNazaretha uloku yembengeni uthi baba ngicela nabafowethu baba amaNazaretha. Ngicela nabantu abami uthi ngithabathe baba munye. Ngoba unenhloso ngawe. Afuni bonke abantu. Ukhethe wamunye. Nababili esizweni. Uthi esizweni kuyenzeka thatha ababili nje. Bangabe baningi. Ngiyabonga ngicela uwehle 8. Ngabona noma
bengimlahlile Israyeli ohlubukileyo. Uthi uNkulunkulu azafike kuthina wayelahla uIsrayeli owayehlubukile. Ngokuba ephingile. Niyayizwa igama ukuthi uIsrayeli walahlelwana. Uthi uJehova waphinga. Akhulumi ngomuntu la ukhuluma ngesizwe. Yini ukuphinga kubantu? Uthi uganile kodwa ube nobudlelwane ngaphandle. Kodwa nathi njengoba sisebandleni likaNkulunkulu, yini ukuphinga? Ukuthatha uNkulunkulu esiqoqile la siphume siyokwenza izinto ezenziwa abantu abangekho la ekukholweni. Sithuke sesihlabelela ingoma, sithuke sesigaya ukuphinga lokho ngokukaNkulunkulu lapha eBhayibhelini. Ngamnika incwadi yesahlukaniso. Uyayizwa indaba? uNkulunkulu wafaka idivorce ku-Israyeli. Wamdivosa wathi angisakufuni isizwe bengikucala. Nathi siyakufuna niloko ukuthi uNkulunkulu asidivorce. Kacabange uJuda udade wabo ongathembekiyo kodwa waya waphinga naye. Niyayizwa indaba? Wethanda lezi uJuda noIsrayeli uNkulunkulu ebathandile ehleli kubona uShembe kodwa baphinga. Bakwazi ukuthi babe nomunye asebemthanda ongaphandle onezimfundiso zakhe wayesebadedela uNkulunkulu wafaka incwadi yesahlukaniso. Wathi sengiyakushiya. Wayaphi uNkulunkulu mase kwaJuda noIsrayeli? Mateyu 21:29. Sizwe ukuthi wayaphi mhla eshiya uJuda noIsrayeli ngenxa yokuthi baphinga. Wayaphi? Weza la kithi. Nali iBhayibheli lizofakaza. Yini ke mayesekhethe thina umyeni ukuthi uzoganisa thina nathi siphinde senze okwenziwa yilabo abantu. Leya ncwadi bizoqhubeka ukuthi baphinga nani, bathanda imithi, bathanda zonke izinto ezingavumelekile eNazarethini. Mateyu 21:29. Yaphendula yathi angikuya. Ngicela uyiqale noma 27. Baphendula bathi kuJesu, asazi. Wathi kubo, nami angeke ukunitshela amandla engenza ngawo lezi. Kepha nithi na umuntu enamadodana amabili. Kwakukhona umuntu enamadodana amabili. Weza kwekuqala wathi, Wayeseza kwindodana yokuqala. hamba uyosebenza namhla esivini sami. Uthi ke uShembe lo wathi hamba uyosebenza esivinini sami. Yaphendula yathi angikuya, kepha ngasemva yaphenduka yaya. Ithi ke le ndodana yokuqala ngeke ngiye lapho baba. Kodwa mase hambile ubaba wayo yayisisukiya lapho. Umfanekiso lo. Weza kwesibili Wayeseza kwesibili. wathi ngokunjalo yona yaphendula yathi ngiyaya Nkosi, kepha ayiyanga. Ithe yesibili baba ngizoya kodwa ayizangiye. Umuphi kulabo bobabili owayenza intando kayise na? UShembe efike la wathi ngiyanibongela ngoba nihluphile eNazaretha ngokuthi nithola indawo la nizohlangana khona. Ngoba uShembe mayethe ngelanga elithile anojwayela ukuhlangana. Yinhle lento ukuthi nizikhuthaze noma ningekho endaweni yakhe ngewesimo, kodwa lokhu ngiyakubonga mina. Kodwa noqaphela lokhu okulimaza amaNazaretha abangakunakile. Nina nizela ngoba uShembe wathi ngehora lokuqala isikhathi sakhe sokuthi ahlangane nathi. Ajabula sibone, asishutha athathe ifoto. Nenziwa yini maNazaretha mase ninemicimbi emathempelini ngeSabatha? Kuzoshadwa, kuhlanganisa umuntu ohlanganiswayo bese kube khona abantu abashiya inkonzo la uNkulunkulu eyitshela ukuthi uzohlangana nabantu khona. Kube khona abantu abawolungisa ukudla lapho labantu balotshwa. Ngoba phela uShembe usuke ebhala ukuthi laba bantu ngibadinga la ngo-1. Uma sebengekho belungisa ukudla kuthiwa inkonzo naliyana. Bona imindeni yenu ekhonza ngani isukike phi mawusuphumile uqiqi ngama-tray wena ngesikhathi senkonzo ubhizi lapho wathi zitsha wenza yonke into. Labantu bakini abanamathela kumuntu nomuntu basuke bona bekephi?
uzobuya ekhaya uthatha usesabatheni yini mawukade ugijima nama-tray ithi mbongeni uJehova manje nezizukulwane wena ubhizi nama-tray lapho uyasula wenza umuntu usika amakhekhe usenkonzweni yini. Uma kuba nomhlangano la esontweni bakhetha isikhathi senkonzo abantu ababamba imihlangano bawuyeke umhlangano ngo-11 to 1 o'clock bazowubamba ngo-1. Akukhona ukubamba isihlangu lapho uphonsela ushembe uthi shemba ngikwesabi mina nase sakho nase sami ayibhekana ngo-1 kaShemba ukhethile nawe ubeka umhlangano. Ngisho ngabe umhlangano okhuluma ngenkonzo le kodwa kufanele ngabe ubanjwa ngesikhathi sakhe. Lo mhlangano ufanele ungene ngo-3 ntambama ungene ngo-11 to 1 uma simhlonipha uShembe uNkulunkulu ukuthi asiyeleni ukuthi uShembe uNkulunkulu ngomlomo izenzo zethu ziphika. Funda baba. Bathi kuye oqala uJesu wathi kubo ngiqinisile ngithi kini abatekisi nezifebe bayaniphangela ukungena embusweni kaThixo. Ngokuba uJohane weza kini ngendlela yokulunga anikholwanga kuye. Abatekisi nezifebe bakholwa kuye kodwa nina senibonile aniphendukanga ngasemva. Uma uhlangana nephara la ngaphandle lithi uNkulunkulu unyasi bathi akekho yothinta uShembe kodwa thina la ithine simdayisa tu ithine simhlupha tu uShembe la esontweni. Kufanele siyigweme lento ngoba maNazaretha isiqalekise engasazi usisusa ngani ukuthi uShembe asisole. Asiyigweme lento. Qhubeka baba. Yizwani omunye umfanekiso. Nawu kumfanekiso olandelayo. Kwakukhona umuntu umninindlu owatshala isivini wasibiyela uthango wemba isikamo sevini wakha inxiba wasikekela abalimi wesuka waya kwelinye izwe. Isikhathi sezithelo sesisondele wathuma izinceku zakhe kubalimi ukuthabatha izithelo zazo. Abalimi bazibamba izinceku zakhe bazishaya enye bayibulala enye. uNkulunkulu wenza umfanekiso wayethuma abantwana abaprofeti esizweni sakwa-Israyeli babeshawa babulawe belethe izwi likaNkulunkulu. Bayikhanda enye ngamatshe. Enye babeyikhanda ngamatshe bayibulale. Wabuya wathuma ezinye izinceku eziningi. Waphinda uNkulunkulu ngoba unomusa njengoba silapha amaNazaretha aqala ukufika mina kuleli thempeli. Baye bafika abantu bakhulume kodwa uSathane uyasidivide ukuthi kuphuma inkonzo babe bebodwa bathi ubebheda lo wena. Babe bebodwa bethi awubhede ngani ngoba uright nje mayethi bathi hayi uSathane usesidividile. Washo phela uShembe wathi uSathane akekho kwenye indawo ukuleli bandla lamaNazaretha kuphela. Base bedideka abantu uthi kanjani ngoba sisinoNkulunkulu. Wathi cha amaNazaretha zonke lezi ezinye indawo ezigcwelela emhlabeni uSathane ezakhe. Ulana nje uyishile ngoba segameni lakhe leza indawo uzofuna abanye la. Asingavumiki ukuthi asizuze. Akuthi namhlanje makuthiwa kuyomasha ezulwini uvala umlomo wakho ngeke ubhalwe icala. Unikele kuphela. Unikele kuphela wena uvale la. Ngoba uzobhala nawe encwadini yomubi uzofuna bakhe. Amen. Noma ngabe kanje umuntu omkhulu kanjani esontweni. Phela noyiqaphela lento uthi uShembe ukugcotshwa kwala ekhaya kuhlukene kathathu. Uthi khona umuntu ogcotshwa ngoba sasimdalile boShembe sathi emhlabeni yofika umgcotsho. Uthi khona umuntu ogcotshwa ngoba enesifo esithile esehlula imithandazo ehlula yonke into. Ngimgcobe mina Shembe ngimsondeze eduze kwami khona ezoshisa umlilo wami Shembe kuphele lento emphethe. Leli demon elimphethe lo muntu. Uthi okwesithathu
khona umuntu ogcotshwa ngoba uyayifuna lento, sivikela abantwana bethu ukuthi bazophela ethempelini, asimnike leyo nto. Mayithole kanjalo umuntu uzothini? Uthi nokuza kwenu la esontweni kuhlukene kathathu. Uthi khona umuntu olandwa uyena uShembe, uthi khona umuntu olethwa abantu bakubo, uthi kodwa khona umuntu olethwa uSathane. Manje melethwa uSathane wazogcina egqoka ijazi, uyombona ngani? Makuwukuthi uyena lo wenza lento ephambana noShembe, uyokwazi ukuhlukanisa ngani ngoba nawe ugqokile. Utheni uShembe eGoli? Wathi uShembe omubi akakude nani maNazaretha, ngoba nani ugqoke le ngubo eniyigqokile ngeke nimbone. Qedela baba mhlali phansi. Wabuye wathuma izinceku eziningi kunezokuqala. Benza njalo nakuzona. Siyashawa-ke sishayelwe izwi likaNkulunkulu. Kuthiwe siyaphapha ngoba siphikisa izinto uSathane afike nazo kuleli bandla. Kuthiwe thina shumayela ivangeli eliphambene. Qedela baba. Ekugcineni wathuma kube indodana yakhe. uNkulunkulu kwabe sethuma indodana yakhe, ekugcineni sebebulewe bonke laba bantu. Wathi bayakuhlonipha indodana. Eyitshela ukuthi inkosi uJesu iyakuhlonishwa. Kodwa abalimi bebona indodana bakhuluma bathi, lo uyindlalifa zanini, siyibulale sibambe ifa lakhe. Bambamba bamkhiphela ngaphandle kwesivini, bambulala. Nxa isifikile inkosi yesivini iyakwenzani? Uyabuza kuJesu njengoba sebabebulale, wayekhuluma ngomzekelo wento esazokwenzeka. Uthi mabe seyibuleleke indodana yakhe uNkulunkulu, uma esefika umnini wesivini, umnini wabantu uyokwenza njani? Uyakwenzani kulabo balimi na? Sebeyaphendula-ke bona bathini? Bathi kuye iyakubabulala nokubabulala labo balimi ababi. Isivini sayo iyakusiteleka Abanye abalimi abakunika izithelo ngesikhathi sazo. uJesu wathi kubo, anizanga nifunde ini emibhalweni ukuthi itshe elilahliweyo abakhi yilona seliyinhloko yegumbi. Lokhu kwenziwe inkosi isimangaliso emehlweni ethu. Ngalokhu ngithi kini. Nayo-ke impendulo yombuzo engithema ngibuza ukuthi umhla uNkulunkulu efaka idivorce kubantwana baka-Israyeli wayaphi? Ngalokhu ngithi kini, niyakuphuca umbuso kaThixo. Baphuca umbuso kaThixo laba bantu. Unikwe isizwe esiveza. Unike isizwe siyoveza izithelo. Baba ngiyabonga Nkosi ubusise. Njengoba umbuso kaNkulunkulu wehlela la kuthina mawusuhambile lapha, siyaziveza izithelo maNazaretha. Ejabulisa uShembe. Masingayivezi ngicela umuntu nomuntu ahamba afike ekhaya. Akahlale phansi ayibuke kahle ukuthi ikuphi la ingenzi kahle khona. Ebese kuguqa khulume noNkulunkulu wakhe ngoba isizathu sokuthi uShembe sibeke leminyaka sibeke yona kuphinde kufika abantu bakhuluma emathempelini. Ubheke ushintsho kumuntu nomuntu ngoba akekho umuntu amthandisa esikhogweni. Sonke uNkulunkulu sithandela izulu. maNazaretha silithande-ke nathi izulu. Umnikelo wokugcina engifisa ukukhuluma ngawo, asojwayela ukuthi mangabe uShembe evala umhlangano la ewuvale khona maNazaretha, siwunikele umnikelo awubiza njalo mase sebuhleni wokuvalwa komhlangano lebalwayo yonke. Niyoyifuna kumshumayela ukuthi umalini, ngithi ifikile ku50 njalo nje mevala umhlangano. Into efanele siyibophezela ukuthi njengoba uvalile eGibsile, nami bengingakawunikeli kodwa fanele ngiwunikele ngoba ngiziloba ukuthi nami bengikhona emhlanganweni ngoba ngiyenzile iminikelo kaShembe ayibiza kubantwana bakhe, akayibizi kubantwana bakhe abaphambi kwakhe kuphela. Inkosi busenikuzweni. Amen. Ngeke inkosi enkulu siphana. Siyabonga. Kusukela omama